Sasho sangena thina singalala endleleni nazo indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Kukhulekele imikhosi yaseNdlunkulu. Kuboshwe inqwaba yokufika eHammersdale kanti kwethule iqembu elisha lezombusazwe. Nina bakambombo shomnyamanazi indaba ze1KZN TV zifunda uphilano kaCebekhulu siyakhuleka. Yendlalele ngomkhuleki imikhosi yaseNdlunkulu kaZulu ezayo ukubala kuyona kumkhosi omhlanga kanjalo nomkhosi weLembe. Lokhu kwenzeke ke esigodlweni eMashobeni oPhongolo lapho bekunomkhuleko khona kwamahlela ahlukene ezenkolo. Umkhuleko iNdlunkulu kaZulu ithi uhamba phambili ekubhekene nengqinamba eziningi ezingahlasela isizwe nesihlalo sobukhosi. Inkonzo yomkhuleko wesizwe ibithanyelwa kamahlela ezenkolo ahlukene abantwana baseNdlunkulu okubalwa kubona iNdlovukazi uGwabini noNdlunkulu aseMashobeni uSihle Mdluli. Okhulumela isilo neNdlunkulu uMpikayise Buthelezi uthi lo mkhuleko unesidingo sokukhulekela izingqinamba ezibhekene nesizwe. Isilo sangijayela ngiseka ukuthi naku sengivelo ingozi. Akuphuthume uye lapha eMntonjaneni. Nabhala ngayo eMntonjaneni. Uma ngeMntonjaneni ngifika noma bazigiqi bajileka baphethwe zinhlungu. Omama abadala kunalabo ngibabona lapha ngwami. Kade beze emcimbini wesilo. Lapho kukodwa sizwe zakwethu bekubalekile isibizo umntandazo. Isiloke siyanweshwa wonke umuntu emhlabeni ufuna ngapha nangapha. Kodwa ngenxa yemthandazo yenu uZulu uzokuma. Ithemba lokuthi nina niyathandaza lizokwenza ukuthi uZulu ame. Athi mpo. Nathi njengoba singamadoda ngiyayicela iNdlunkulu yonke ukuthi ayikumele uba ibe iNdlunkulu. Njengoba ungqongqoshe wezokubusa ngibambisana noHulumeni Mdabu uvele inkosi Nhlabisa esayinde ngokusemthethweni umhla ka4 November njengosuku lokusingatha ukhetho. iNdlunkulu ithi ikhulekele ukhetho olunokuthula. Ngakho ke lo mthandazo usuke lapho ethi ukhetho loluzayo luza nokuhlukumezeka kwabantu. Ukhetho loluzayo luza nabantu abathi nami ngifuna ukuphatha. Kodwa kugcinena khona oyedwa onenzelayo. Esethekini ngizomsiza. Sasizikisilo kungakuhle ngibe nalo mthandazo wokufisela abantu bakababa. Nayo usho njalo khona umfundisi engimzwile esho lapha. Uthi ngabantu bakababa laba. Isilo sithi nina ngabantu bakayise waso. Ngakho ke njoba kuzukhetho nje kuhlangene bonke abantu behlabenyuka kuthiwa umhlonishwa uHlabisa opresident weSP ongqongqoshe womnyango lo ebhekene nokhetho usanimemezele ukhetho uthi siyabuya ngalelo yalanga ukhetho yenzakala qoma umthandazo ubona ukuthi lona usamdingi giphele kaphansi. Isilo imizulu kaZulu ithile bekumele sethule inkulumo yosuku lenkonzo asibanga ngesisaba ingxenye ngemuva ongena komhlangano obophuthuma noMangameli uCyril Ramaphosa. Ezindabeni ze1KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu oPhongolo esigodlweni sesilo eMashobeni. Usekela ngqongqoshe omnyango wezisebenzi nokuqasha kuleli uJomo Sibiya uthi uhulumeni kuphela onegunya lokungena ezinkampanini abheka izimo zokusebenza nokuqasha obokufika ngendlela engekho emthethweni. Usoto obusho lokhu kade ke bekasele kwenyeke imboni yokuthunga eseHammersdale eThekwini KwaZulu-Natal. uSibiya uthi lona umkhankaso abawenza ubusuku nemini kwizimboni nasemafemini angayigcini imiyalelo okanye imigomo yezisebenzi kanye nokuqasha. Size kule ndawo yaseHammersdale kaWeber ukuzobheka kulezi zinkampani ezila icomplex yezinkampani ezikhona la esizobheka ukuthi ngabe ziyawugcina yini imithetho esiyibekile evikela abasebenzi kanye nemithetho esiyibekile ebheke ukuthi obani abasebenza ezinkampanini eSouth Africa immigration laws and labor laws. So what we have realized ukuthi kulezi zinkampani ezila ukuningi ukungagcinwa kwemithetho abacomply nemithetho eminingi esinayo ezweni. Imithetho efana no basic condition of employment Act la uthola ukuthi abasebenzi balama factory abayitholi imali okufanele ngabe bayayihola. Kulwemboni yaseHammersdale bekhambele khona lo mnyango kuvela izinsolo ezithi
kukhona bokufika abasebenzayo kodwa bacashisiwe abanye bangeniswa ebusuku. Ephawula ngalolu daba uSibiya uthi basabhekene nenselelo kuyiziphathimandla ezikhuphulwazi uma bezogasela kulezi indawo ukuze kucashiswe laba bokufika. Uthi lokho kuphambene nomthetho. Ikhona into yokuthi ngaphakathi kuthina kungaba yithini uEmployment and Labour, kungaba isesiphoyiseni, ngaba kaHome Affairs, uthola ukuthi iba khona into yokulikheka kwe-information esizama ukuyiclose down ngayo yonke indlela. Siyayiclose information ngaso sonke isikhathi ukuthi ingaveli ukuthi suke siyosebenza phi ngaso sonke isikhathi, kodwa yenye ingxaki esizama ukulwa nayo. Siyasinikeza abantu abambalwa ukuthi bazi ukuthi siya kuphi, mhlambe kuba abantu abathathu noma abane abasuke bazi ukuthi siya kuphi, kodwa la inkinga enkulu ukuthi sesitsheliwe ukuthi babafake ebusuku. Uyazi night shift siyayisebenza asiyinqeni, zawubuya la sawufika ngabo 12 ebusuku sizosebenza senza umsebenzi okufanele siwenze. Ephawula ngodaba lwezinhlangano zomphakathi esigasele enkampanini zikhepha bokufika uthi lokho akuvumelekile izinhlaka zikahulumeni kuphela ezivumeleke ukuthi zenze lowo msebenzi. Uhulumeni kunemithetho ezweni lakithi, yonke into esiyenzayo siyenza nabantu abagcina umthetho. Abantu okufanele benze umsebenzi wokungena enkampanini babheke ukuthi kusebenza obani enkampanini ziyayigcina nemithetho, abantu abagunyaziwe uhulumeni aba-registered kuhulumeni eSouth Africa. Inhlangano engekho registered asikwazi ukusebenza nayo, angeke sisebenzisane nabo singene. Ingakho kade kukhona abanye abazofaka ipolitiki, asifuni ukuyifaka ipolitiki emsebenzini ofana nalo. Umsebenzi onobuli lo, umsebenzi wesizwe okufanele senze sure ukuthi uma siwenza asifaki ipolitiki. Bango 25 abasebenzi ababoshiwe kuyona lemboni abathole bengenazi incwadi zokuba kuleli njengoba bedabuka eLesotho, kade nabaqashi bababili baseChina nabo baboshiwe. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku Channel 261 ngiseHammersdale eThekwini. Wethule ngokusemthethweni iqembu elisha lezepolitiki elibizwa nge-Next Generation Government. Leli qembu lethule kwisithangamisa bezindaba eThekwini, KwaZulu-Natal. Siyabonga sakubingelela indaba zethu ze1 KZN TV. Namhlanje benisithangamisa bezindaba nizokwethula iqembu eNext Generation Government. Mhlawumbe ungasichazela usephinde nqobomgomo ukusummarizela nje. Okay, ngiyabonga kakhulu 1KZN. Gama lami uKwanda Summers and I'm the founder and the president umongameli of Next Generation Government, which is a youth-led party. So I got to city youth-led because siyakuma elections it actually is youth-led. We always see these other parties akhona, not to I stigmatize her, but as young people we're always used in campaigning strategies. So as the Next Generation Government we decided ukuthi no sisumele as abantu abasha nathi sikwazi ukuthi siyimele siqhubeke with the struggle that was left by the youth of 1976. Yeah. Ihluke ngani nokwamanye political party akhona? Okay, so Next Generation Government ikakhulukazi ihluke ngokuthi as SG had mentioned inside, when it comes to mayoral candidates siya kukhetho la ngasekhaya, mayoral candidates, councillor candidates, PR candidates, it will only be a youth, it will be eligible from 18 years old to 35 years old. So we prioritize young people. We siqinisa kakhulu ekulungiseni education system and decolonizing. Siphinde futhi sikhumbuze intsha ukuthi nazi inkinga sasibhekene nazo before 1994, because we see how the GNU is prospering. The fact that ukuthi khona nje is a failure of a system. August kusele uThomani ukuthi kuyiwe okhethweni. Sesigoqa ukusabalala kwenu kulezi ifundazwe esinazo eNingizimu Afrika ezo9. Nisabalele nagcina phi nokuthi ukhetho nizongenela kuzona zonke inifundazwe okanye bonke omasipala. Okay, so angeke singenele ukhetho in all provinces ngenxa yesikhathi, unfortunately. So besingena kuma provinces where we see ukuthi young people are actually decolonized, such as Free States, for example. We know how in Free States and Gauteng as well, Limpopo as well, kukhona youth ikakhulukazi suke beyofunda besuka from KZN beyofunda khona. So there's just youth, and youth ngingasho open-minded, so you can just sit them down ubatshele nge-Next Generation Government bebone ukubaluleka ukuthi nabo participate in these governing positions or anything sonelene with the government, and then yeah. No, iziphi ifundazwe noma isikhathi sazo businiye phansi.
So currently we have leadership in KZN, leadership in Limpopo, in Gauteng and Free State. Then amanye ama provinces so besaqhubeka nje siyasebenza kuona siba nama programs currently sisasebenza nje through social media as we know ukuthi as young people sigcwele khona on social media. So nonokuthi funding we are not funded by other people or like lezo zinto ejalo kwenzeka kwamanye amaqembu. So since we are self-funded, it's quite a struggle ukuthi sihambe siye kwamanye ama provinces kalula kanjalo, but we will be going to them. We will be going to where young people are. Wethula ke sakho sokwelekelela laba bayizisulu zodlame lobulili esiteshini ke samaphoyisa iWentworth eThekwini KwaZulu-Natal esinikelelwe ngenhlangano engenzi inzuzo eyaziwa ngokuthi Human Aid SA evulwa ngokusemthethweni lesi sakho usekela ngqongqoshe ezemsebenzi yomphakathi kuleli uSihlezi Kalala uthi kumqoka kakhulu ukuqeda nyanga lesihlava. Abayisulu zodlame lwasemndenini olobulili nokunye sebezoba nendawo eqondene nabo lapho bezohlinzekwa ngalo lonke usizo ngaphakathi estation samaphoyisa iWentworth eThekwini. La sihandover khona ibuilding ifacility eyakhiwe South African Human Aid okuyi NGO elidwa ubaba uOsman sifisa ukubonga kakhulu amagumbi okusebenzela la kuzokwazi ukuthi kwenziwe khona ama interviews but indawo zokwazi ukuthi also nabantwana bakwazi ukuthi banikeze ubufakazi or ama statements bese endaweni happy la be associate khona ne-age yabo nesimo sabo. Kuzokhomleka ukuthi udaba lwezinhlobo ezahlukene zokuhlukumeza lubucayi kuleli njengoba usuku nosuku ubikwa ukuthi kukhona owesifazane noma ingane kanye nabesilisa abothola ukuhlukumezeka. Lesi sakhiwo sinikelwe inhlangano engenzi inzuzo. There's a dire need for a facility here to take care and to comfort those affected by GBV. So when we came out, they afforded us a space at the police station to construct, because Human Aid is focused predominantly on empowerment and upliftment, and we project-based organization. Using that infrastructure and through the generous donations from our donors, we were able to construct a facility where those affected by gender-based violence can now seek comfort and relief. It's a very needy project and a very inspirational project. For that reason, Human Aid jumped at the opportunity to be part of such a life-changing, where people can seek refuge, they can seek shelter, comfort, and make hopefully a difference in their lives. Uzikalala uziyize izikhungo ezifuze lezi zibalekile kepha okumqoka uqedanya ngalesihlava. Lena icontribution ebaleke kakhulu esikholwa ukuthi inhlangano zomphakathi zizofunda ukuyenza. Kodwa isakhiwo sisodwa angeke siqede gender based violence. Kubalekile ukuthi inhlaka zomphakathi isebenzisane ukuqeda igender based violence. Ama community policing forums awoqala kodwa kusukela emndenini kuya ezikoleni kwezenkolo kukhulu kumele sikwenze masibambisane ukuqeda udlame emndenini ukuqeda udlame emphakathini ukuqeda ubugebengu nama drugs okuyizinto ezikhanda lento ye-social lack of social cohesion ne-victimization yabesifazane. Ukwethula kwalesi khungo behanjelwe nawo undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli. Ezindabeni ze-1 TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asithi shelele itolweni nabeselo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kukhulekele imikhosi yaseNdlunkulu. Kuboshwe inqwaba yokufika eHammersdale. Kanti kwethule iqembu elisha lezombusazwe. Imeka kamasipala uMhlathuze uXolani Ngwezi uthi ukwesekana kwabalimi nabafuyi yikho kuzovala igebe phakathi kwabo njengosomabhizinisi abancane kanye nabathengisi abakhulu ukuze imikhiqizo yabo bakwazi ukuyifaka kwezitolo. Umeya kuNgwezi usho kanjena ke khuluma kwisithangamisa abalimi nabafuyi besibanjele empangeni enyakatho KwaZulu-Natal.
umasipala waseMhlathuze uhlanganise abalimi, abafuyi kanye nezinhlaka ezahlukene ngenhloso yokusiza abakumkhakha wezolimo. Umcimbi esikuwona umcimbi esiubiza ngokuthi isithangamisa abalimi nabafuyi. Lo msebenzi uqale eminyakeni emine edlule ngokuzama ukufuna ukuvala igebe elikhona phakathi kwabantu abasendimeni yaka agriculture asebe formal nabangekho formal. Ukuxoxisana nenhlaka ezahlukahlukene kakhulukazi ukubheka ukuthi konje imikhiqizo yabantu abayilimile nabayifuyile ngaphandle nje kokuyigcina makuyinkomo ibe neimpondo ezingaka iphila isikhathi eside. Kodwa bazi ukuthi lezi zinto ziyimali futhi enhla kakhulu nokuthi fanele benze njani ukuze ba access ama funding nani you can see khona ama bank la ayabe ingxenye yethu nenhlaka nje ezahlukahlukene ezibamisene kakhulukazi luzamba iqhaza kakhulu eminyangweni lowezolimo. Okuthokozise ungqongqoshe wezolimo esifundazweni ukubona abantu abasha beyingxenye yalesithangami. Uma ngibona laba aba-exhibitayo sibona abantu abasha, sibona abantu abalimayo, sibona abantu abaku-processing, sibona labantu asebethi sesiyadayisa. Ngakho yonke ingxenyana ebhekwe u-agriculture imelelekile la. Even umuntu ade organize ama-exhibitors ungathi bazi ukuthi yini edingekayo. And ekungijabulisa kakhulu basha abantu abakhona nabantu besifazane benza kahle nabantu abadala benza kahle. Ilithuba ke lingqayiziveleleli ezikubalimi nje kakhulu abasafufusa nabase qophelweni eliphezulu. So ingxoxo iyona nto engicabanga ukuthi iyalekelela kakhulu abalimi ukuthi beveze imisebenzi yabo bezimakethe bedayise. Mina ke ezothabani ngubani ngigxile kakhulu kwi-agriculture egxile kakhulu ekutshaleni ama-vegetables. Ngiphinde futhi ngihambele nezikole ikakhulu KwaZulu-Natal ukufundisa abantwana ikakhulu ukubaluleka kwezolimo ethe early age. Kanti imeya yasoMhlathuze ikholwa ukuthi ukuphumelela kwabalimi nabafuyi kulele ekutheni basekane. Ayikho into ebaluleke njengokuthi osomabhizinisi bona uqobo abancane basekelana. Kanjalo futhi nosomabhizinisi abakhulu babasekela abancane. Ade ngibona nje spinach la esihle kabi engibonayo ukuthi ngisho izitolo lezi ezikhona around la eMhlathuze fanele kube khona i-coordination ekhona engadlalwa umnyango wethu ka-LED kanjalo futhi nabo laba ama-shopping malls ukuthi ispinach ngempela singaze sisuke Vryheid noma ispinach sisuke eMaritzburg. Abantu bekhona besilima la eMhlathuze uma nje siyiquality edingekayo abasifake emashalofini ezitolo sikwazi ukuthi sisithenge nakhona nabo abalimi bethu benza imali. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisempangeni. Iphini kaNgqongqoshe wezamanzi nenhlanzeko kulelo uDavid Mahlobo kanye neMeya kaMasipala iTheku uCyril Xaba bethuleke ingqalasizinto ezosiza ukuphakeleka imiphakathi eyahlukene kulo masipala ngamanzi. Kulindeleke ukuba kuphucuke indlela imiphakathi eyakhelwe uMasipala iTheku ehlomula ngayo amanzi njengoba kwethulwe ingqalasizinda yawo. Bekunesikhalo esikhulu ikakhulukazi lamapayipi amadala aseThekwini la affecta ingxenye yasentshonalanga nase-south. Uma undlula lapha ngakoThotha iaffecte indawo eziningi imiphakathi engaphezulu kuka 1.2. Ngijabule kakhulu ukuthi namuhla mangifika umsebenzeni uqalile. Onzima kakhulu ukuthi ipayipi kufuneka libe likhishwa ngapha kodwa amanzi abephuma. Ngoba uma kusebenza kanjalo lokho kubizwa kuthiwa ubrownfield. Kufuneka kube nobuciko obuthile ama-engineers wakhe wenzile lo msebenzi. Ngiyalibona le pipe lika 29 kilometers. Sebahambile benza u95% kulo 4.8. Ngiyabona lapha ya uma benza lobuchwepheshe bawo lamapipe bawahlukanisile bawukhuphulile nomthamo. Lengqalasizinda ifaka phakathi ukuthuthukiswa kwamapayipi asabalalisa amanzi iSouthern Aqueduct eseChatsworth okuhle imali engu-1.2 billion wamarandi. Ngaphezulu kwalokho kuphinde kwavulwa ngokusemthethweni indawo ehlanza amanzi ogunjini yenani lika-72 million wamarandi. Le ndawo ibikhiqiza amanzi angu-1 megalitha kanti manje asefinyelela kuma-megalitha ama-3. Sesawa withdraw wonke ama-water tankers that were privately hired. Lawo yede siwaqashe kubantu base kwi-private sector akasekho. Senze lento kuthiwa i-insourcing
and sabe sesithenga ama-water tankers awu-366 sengawethu ama-water tankers asebenzayo lapha siwalekelela ngale-infrastructure senza la njengoba uyibona nje siwalekelele ngama-boreholes siwalekelele ngalo msebenzi omkhulu uDeputy Minister ebekade uzowubheka i-Southern Aqueduct ezophakela abantu abangaphezulu kwa-1.2 million rand 1.2 million isuke nje iziyofika isukela eWestville idlule ko-Shall Cross iye ko-Chatsworth iyodlula eMlazi efolweni izofika eMbumbulu okusho ukuthi la kusinenkinga khona yamanzi kulezo ndawo lezo kuzoba leyo nkinga leyo izoxazululeka. Ikhansela lendawo lithi phambilini amanzi amaningi abeya esibhedlela osindisweni agcineke engafinyelelanga kahle emphakathini. Inkinga esibesukuyibalula sine challenge ye reticulation ukuxhumana kwamapayipi njengoba nazi noma njengoba kuxoxwa ukuthi amanzi kule ndawo sekuneminyaka engaphezulu ka-15 engaphumi kompompi isiyonakele inqalasizinda yethu amapayipi ethu onakele abanye bakhe phezu kwayo imizi yabo then sanawo lawo ma-challenges ukuthi abantu singayivula le project but akhona ama-household azowathola amanzi akhona futhi asazohlala engenawo amanzi. Ezinabeni ze-One KZN TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Asiphinde sithi shalele etoleni nabesilo siyabuya futhi nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-One KZN TV. Nazo ke izona esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kukhulekele kwimikhosi yaseNdlunkulu. Kuboshwe inqwaba yokufika eHammersdale kanti kwethule iqembu elisha lezombusazwe. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-16.34 cents kwi-dollar laseMelika libe ngu-21.98 cents kupondo waseBrithani libe ngu-18.83 cents umaqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $4,283.67 cents ounce bese kuthi intengo ngoyilo ongahluziwe yona ube ngu-$82.49 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wabekade ungukapteni Orlando Pirates eminyakeni edlule Innocent Inomncwango ubona kusemqoko ukuthi leli qembu libeke eqhulwini yokukhipha amangweve emqhudelwano we-CAF Champions League kule season njengoba kwenzeka izimbangi zayo iMamelodi Sundowns ezibuye nenkanyezi yesibili ngesizini edlule. iSundowns beyiqembu lokuqala laseNingizimu Afrika elizuzeka inkanyezi yesibili kwi-Champions League ngokuguqisa i-FAR Rabat yaseMorocco kwamanqama lomqhudelwano ngenyanga kaNhlaba. iPirates ke qede ke ishobolo leminyaka elishumi lokunganqobi iligi ngokudla isicoco seBetway Premiership ngesizini ke edlule. Kanti ke sekungumlando ukuthi iyona ke yaqopha umlando ngoba iqembu lokuqala laseNingizimu Afrika ukunqoba iChampions League ngesizini ka-1995. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Yini nabakampondo zamile njeni ukube zamile enkomeni sasokwakha amagudu okubhemela ziyaguqala. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile